Ekusesisteri ozogibela sekushoda wena wedwa sihambe mfethu yazi. Ngiyacela mntanga. Hayi bo. Ngeke ngihlala e-front seat ngibala imali mase ngibheda la. Lokhu bengisheka abantu belokhu bekhombana ngami. Anami ngibe late for ne-interview kulungile. Kulosi ngihlala e-front seat ngeke ungafa. Ngikwazi uzothatha elandelayo. Nami ngibe late. Angigibeli bhuti khona engisamlindile. Yebo. Khululeka mfethu ushintshi ngizoyibalela. Khululeka mntama. Ngizogibela nje ngizoyibalela ushintshi. Ngiyacela mfethu yazi kushoda wena kuphela la sihambeni kunini isimile. Khona ngimlindile ngampela ngidlali Nkosi yami. Kulungile ngizothatha elandelayo. Awumali ubhuti. Uma ngabe ngiwukuthi futhi ngiyakogibela bazongihleka abagibeli. Bazobona ukuthi ngampela. Ingoba bengisawa. Ngenze njani? And bayamuzela abanye driver mase ngigibela belandelayo engafiki lo muntu engimlindile. Athi vele ngijike ngithi container ishile. Kulungile noma ngingayitholi nangabe interview ku-right. Ngiyayeka yonke into ngiyayeka. Shithi vele bewuphela ngawona wami lo msebenzi. Ku-right ngizowuthola wami.